Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Ngicela usubscribe, ulike video, share video. Ngisho mawungaba ka subscribe, please do so. Sizokhula siyishane sabonga kakhulu kanti lokhu like ama video kuyasiza kakhulu. Guys, asikhulumeni ngodaba luka Mama Nambitha Mpumlwana. You guys, khumbula kwaba ne story ngonyaka odlule khulunywa ukuthi uMama Nambitha not Nandipha. Nambitha Mpumlwana simazi kakhulu kumabona kude. She's an actress, is a legendary actress. Umama kudala, you guys, actor into kanjalo. She's an actress, okay. Kwathiwa ke uyabanjwa lapha somewhere eRandburg ephuma esitolo ne lipstick entshontshiwe. When I heard that, I was like, guys, lipstick Mama Nambitha, the whole Mama Nambitha Mpumlwana wasentshontshe lipstick kodwa ke inkosi yami hayi. If ungasi set up, then there was a mistake, mhlawumbe uyakhohla ukukhokha or something. Yazi khona into ukuthi ungaphuma na isitolo, you guys utshela ukuthi uyikhokhele kanti ayikhokheliyo mhlawumbe. Like I was like, njani mntakabawo, njani lipstick hayi guys. So yeah, lo trend lo daba ke kwathiwa hayi uyowakhokha ibail into ikanjalo. Nini bengizwile kuthiwa ke ya umama ngathi up and down ngaleyo case leyo ecala lakhe le lipstick. I was like, hayi kodwa bafethu le story nje something is not adding up when it comes to lo daba. Njani mntakabawo, angazi bafethu phela umuntu usungamkhulumela uthi uyamkhulumela, you know what I mean. Kanti ngempela guilty, but cabanga nje the whole Mama Nambitha. Ay guys, like I was like, okay, asize bathini ke la ngaka isolezo kuthiwa umlingisi wodumo luka Mawande memela ku Generations uNambitha Mpumlwana ke ubambe umoya ngenxa icala ke lokweba abhekane nalo. Umama una 58, you guys, usola ngokweba lipstick ebiza 160 rands esitolo sakwa Discam eFendal Mall eRandburg eGoli ngoMarch last year. Now iphepha leli lathola ukuthi lo mlingisi waba nje thatha ke ngozwane ilipstick kodwa waphika walala ngomhlane wazithethelela ngokuthi kukhona ukungaboni ngasolinye. Abaphathi balesi sitolo ke babe sebebiza amaphoyisa esiteshi saseRandburg afika ambopha futhi wabeka icala ambopha futhi wabekwa icala ke lokweba kodwa wakhululwa ngebail ka 1000 rands. Leli phephandaba libe lathola ukuthi uMama Nambitha wavela okokuqala enkantolo eMantshi eRandburg ngoMarch 20 lapho engabuzwanga ukuthi icala uyaliphika noma uyalivuma. Ubuye wavela ngoMay mhla ka 2 ngaphambi kokuba icala lakhe lihoxiswe kwesikhashana. Ukhulumela uphiko kwezokushishiswa komphakathi eGauteng uPhindi Mjonondwane uyewatshela iphepha ukuthi ke icala lisahoxisiwe okwesikhashana ukunikeza uMama Nambitha isikhathi sokuthamela uhlelo olubizwa nge-diversion program. Ngamafuphi ke lolu hlelo ke elokuhlumeleliso isimilo ngenhloso yokunqanda ke osuke ebhekene necala ukuba ke abe nerekhodi lobugebengu noma mhlambe agwetshwe. Livamise ukunikezwa abantu abasha nabasuke beqala ukwenza amacala. So umsolo kusebenzela umphakathi noma ke athole uqeqesho oluthize ngaphambi kokuba ke inkantolo inqume ukuthi umsolo uyaqhubeka yini nokufakaza inkantolo noma icala nesigwebo kuyahoxiswa. Uma ke ungaluqedanga uhlelo ubuyele enkantolo uyoqulaka. So uma esoluphethulela uhlelo umbuso kuzofanele kuthole umbiko oqinisekisa ukuthi ke luphothuliwe ngempumelelo. So Mama Nambitha ke ngomunye wabalingisi abahlonishwayo, you guys, kulele nasemazweni angaphandle. Like she's a very respected woman. Hey, ngizongezelela nje ukuthi uMama Nambitha, she's a very respected woman. Le ndawo lipstick 160 for me ayihlalanga kahle. I was like, something is wrong, something went wrong, someone is setting her up. Angazi sengiyasho nje because I don't believe ukuthi angasukela lipstick nje athi ya ngeyintshontshe lipstick. Tell me ever since nje she's been acting eminyaka neminyaka le no actor ihlonishwa ngisho nasemazweni, right? Ebese nje eba nalomqondo ukuthi ake ngintshontshe le lipstick eDiscam, ake ngintshontshe nje ngiphume nayo. Since actor nje wenze imali wathenga ama lipstick amangaki bafowethu? How many lipsticks does she have? Ungazeka kanawo sengiyasho kodwa sasimbona umama noma kubona ithombe zakhe or umbona kumabona kude. Of course she's a lipstick lady. Abantu abangomama ngobuningi nje sayithanda lipstick. Okay, ngiyacabanga ukuthi unawo ama lipstick endlini wasetha ngintshontshe. For me I was like njani mntakabawo.
ungamunye abalingisi nje abahlonishwayo kuleli guys nasemazweni angaphandle kangangoba ke wayeyingxenye abalingisi abaphambili emafilimini ayehlabana kuma-Oscar Awards. iTsotsi wabuye walingisa ke kwi-Red Dust ne-Country of My Skull. Eminye nje imidlalo alingise kuyo kuba Yizo, Sokhulweni Partners, Interrogation Room, Ashes to Ashes. Akagcina ngokulingisa kodwa ubuye wethula ke izinhlelo ze-television ezinjenge-Practical Parenting, Money Libone ne-50-50. So emsebenzini yonke le umama ayisebenzile uthi ngama-lipstick amanga. What is a lipstick of 160? Osengaze ayoyintshontshe esitolo. Guys, istory lesi nje something is not adding up. Ikhona into eshaya amanzi. Like what is happening? Wazi ngempela amaphoyisa ngempela nje wabizelwa amaphoyisa, wazi wagwetshwa wayephuma ngebheli ka-1,000 rands. I-lipstick ka-160. Umama Nambitha Mpumlwana. No, ikhona into engahambi kahle, like noma ke ngingenabo ubufakazi. Something is telling me that something is wrong. Something went wrong on that particular day, because how many lipsticks does she have? For her nje ukuthi afike nje athi namhlanje ngizoyintshontsha le ake ngiyintshontshe. Hayi angazi guys, mhlambe nje ngoba mina ngisithandela uMama Nambitha mhlambe, you know what I mean. Kodwa nje yasolisa yonke lento ukuthi wangasabi ukuthi hayi mistake ka sometimes yaphuma nenyene izinto nje esitolo uthi izinto zonke zikhokheliwe kanti khona engakhokhelwa ngemistake. Busuthi uyafika ku-security eminyango bisuthola kanti hayi ikhona item ongayikhokhelanga kulungiswe kukhulunywe ngomlomo, because how the hell will she be stealing a lipstick nakhona ka-160? Hayi ngeke angazi bafethu. So mama ngathi ubusy up and down ngaleli cala le-lipstick. You guys, mina kimi alihlale kahle. I'm like njani mdakabawo, how the hell, like akuhlangani man, awuhlakani, like no, something is wrong but I just can't prove it. You know what I mean. But anyways, mhlambe nje ubeyithethe asazi ke bafowethu. Isho uvula ka comment section, ulike ivideo, subscribe, share bese siyabonana kwelandelayo. Bye.